Okokuqala kumele sikhethe ukuthi iliphi ibhenki esizorobha. Sizokhetha exchange ibhenki esingalazi, sikhethe umuntu ezihleleni. Le ndoda iyi-French, futhi lo mlingo uzoba nzinyana. La sise-Las Vegas, i-robbery izoba in 1000 miles away, e-BNP Paribas. Le ndoda ayigqokisa isigqoko esixhula ubuxhakaxhaka bemshini. UKels ayikhethise ikhadi, ayisayinise. IShiaoli udlalisa indwangu, ubone sekuwunento ebukeka njengomnyango. Indoda igibele kuwona. Ibhenki livuliwe manje. Kusele imzuzu ewu-10, asingasimoshi isikhathi. I-transmission iyalungiselela. 1, 2, 3. Zithuke izihlwele kuvele isithombe sendoda. Sinyamalele ngapha yavumbuka ngaphakathi ebhenki. La kugcinwa khona imali e-BNP Paribas. Indoda ayikholwanga uma ibona le mali engaka phambi kwayo. UKels ayifonele. Thatha leli khadi olisayinile nethikithi ulifake lapho emalini bese ucindezela ibhathini eliseceleni esigqokweni. Umzuzwana kusuke umoya unamandla. Iphephuke imali ingene epayipini. Ngomzuzwana la ehholo eLas Vegas kwavele kwanetha imvula yemali. Ngale eParibas ibhenki seliyaqala ukusebenza. Istaff sivula ivault ngempela u3 million ama-euros ubuphakathi awusekho. Ukulahleka kwemali engaka ebhenki elikhulu kangaka kwenza kunyakaze i-FBI. Umuntu oqala waba ngumsolwa uDr Ben, uyena isela elikhulu elaziwayo. Kodwa kahle la rotshwa yilaba abawu4 and abasabi nakancane ngoba kunezigulungwane zabantu ehholo and le mali iphiwe bona. Ngale kwalokho uma nibabopha shuthi nizobe niyavuma ukuthi ukhona umlingo ngoba isabalala izindaba kodwa sibona amaphoyisa engazixaki ngokubabopha ngoba ubufakazi ubuphelele bokuthi ibona abenze lokho. Noma bezama ukuphenya indoda ye-French ayixoxa ukuthi ayithundwe umqondo uwuke ayikhumbuli lutho. Yonke lento ayihlangani. uBena la uyena osenkingeni kodwa nakho engathi kukhona okwenzakalayo. Ngosuku lwe-magic ezihlelweni kwakukhona indoda ye-Great Renown yayirekhoda yonke lento.